Asibambe DJ. Sanibonani emdletsheni. Umntwana lawulana obingelelayo eNdlunkulu ngokuhloniphekileyo. Sizothi namhlanje siphambanisa amagesi sothi umhla ka-1 namhlanje. Ngiyajabula ukuba nani. Uvume ingoma ethi wena inkomo yami bayikhombe edluhluwe. Inkomo yami bayikhombe edluhluwe. Wemasela sona. Inkomo yami bayikhombe edluhluwe. Wemasela sona. Uthi wena inkomo yami bayikhombe edluhluwe. Wemasela sona. Hey khona intombi kule ndawo. Ekhaya kusolunda kunamakoti. Wemasela sona ngani. Bayikhombe edluhluwe. Wemasela sona ngani. Bayikhombe edluhluwe. Ngimcelile umfowethu ngathi noma ngabethi unyaka uyaqa noma ngabethi uhlukanisa unyaka kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngizogida. Gqoke impahla ezimhlophe ngeke ngikwazi ukushaya umhlabathi anginalo usungulo. Siyabonga kona bonke abantu abasupportile. Ayeke gqobe shayeye. Nina besilo siyabonga.